Welcome to Isinamova Tutoring, uPeter Efoslorus. Sizokwenza i-Doppler effect grade 12. I-Doppler effect, simply put, ile phenomenon explain ukuthi why, let's say for example ngihlele endlini angiboni ukuthi kwenzakalani phandle. Bese kuba ne-ambulance phandle, i-siren yayo i-on kusho ukuthi bangumsindi ambulance iza towards my house. Ngikwazi ukuzwa ukuthi le ambulance lena noma ngingayiboni but iza ngakimi. Doppler effect explaina leyo nto ukuthi why ukwazi ukuzwa leyo nto. Nanoma mhlambe iambulance iphandle with isiren yayo on wena usendlini awuboni ukuthi kwenzakalani, iambulance isuke mhlambe iye le kude ukwazi ukuzwa ukuthi hayi le ambulance ayizi ngakimi but iya away. Doppler effect explaina leyo nto. By definition, i-Doppler effect is the change in frequency of the sound detected by a listener because the sound source and listener have different velocities relative to the medium of sound propagation. The change in frequency of the sound detected by a listener because the sound source and listener have different velocities to the medium of sound propagation. Na into ebalekile la, i-Doppler effect can only be observed if kuba ne change in frequency of the sound detected by a listener. Yona uqobo lwayo i-Doppler effect, a change in frequency of the sound detected by the listener. Kodwa ukuze ibe khona i-Doppler effect noma ukuze ibe observed i-Doppler effect kumele kube ukuthi i-sound source and listener have different velocities relative to the medium of sound propagation. Le part lena ukuthi because the sound source and listener have different velocities ibaluleke kakhulu. Okusho ukuthi mawukuthi for example ngihlele endlini mina kune ambulance ngaphandle ibanga umsindi isiren yayo i-on. Njoba ngihlele endlini i-velocity yami kusho ukuthi 0 meters per second. Let's say i-ambulance phandle futhi imile okusho ukuthi i-velocity yayo 0 meters per second. Yebo isiren on, yebo ngiyawuzwa umsindo. But le phenomenon le ngeke izibe observed, le phenomenon esithi Doppler effect. Why? Because le part ethi because the sound source and listener have different velocities ayikho. I-velocity yami okuyi-listener 0 meters per second. I-velocity ambulance 0 meters per second. Therefore, these velocities are the same. Okusho ukuthi there's no Doppler effect observed. Angazi noma kuyezwakala. I-frequency of the sound sizoyi-associate ne-pitch ye-sound. Ngizama ukuthi i-frequency ye-sound sizoyi-associate nokuthi mawukuthi umsindo siwuzwa kakhulu okusho ukuthi i-frequency is high. If i-sound isizwa kancane okusho ukuthi i-frequency is low. Noma ni-understand. I-medium-ke mangikhuluma nge-medium of sound propagation ngisho ukuthi i-sound i-travela kuphi. I-sound ingakwazi ukutravela in air okusho ukuthi i-medium of sound propagation noma i-medium esikhuluma ngayo i-air. I-sound ingakwazi ukutravela in water okusho ukuthi in that case i-medium esikhuluma ngayo i-water. Speed of sound in air siyinamba ethize, i-speed of sound in water futhi siyinamba ethize ehlukile kune-speed of sound in air. Kusho ukuthi i-sound kwi-air itravela ngendlela ehlukile than when itravela in water. I hope kuyezwakala lokho. Bengisachaza nje i-definition. Ayikho into etheni vele kule topic lena ngaphandle kokuthi u-understand i-definition ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Iqiniso ukuthi mawukuthi ambulance iza towards your house wena usendlini uzozwa umsindo ulokhu khuphuka izifike emnyango mhlawumbe iambulance. Kuyiqiniso futhi ukuthi mawukuthi iambulance isuka emnyango iyahamba iyale kude uzozwa umsindo lokhu wehla umsindo
kuze kufike kuthena usawuzwa at all. Okay. Masingabuka mhlambe le diagram le ela, let's say i-ambulance lena iya travela iza ngakuwe. Uwe lona uyilistener umile. Into expecte ukuthi siyiboneke noma indlela expect ukuthi ama sound waves ebehave ngayo ukuthi kwiside lakho wena listener ebe compressed, kusho ukuthi ebe closely packed njengoba ubona le distance from lo to lona incane ne distance from lo to lo incane compared to I distance kuleli side elingapho. Uyabona I distance from lo to lo inkulu ne distance from lo to lo inkulu. Silindele ukuthi kube kanjalo mawukuthi I sound source is moving towards I listener noma I listener is moving towards I sound source. Into enza lokho, remember sivumelene ukuthi mawukuthi uhlele endlini ambulance iza ngakuwe umsindo uzolokhu ukhuphuka. Okay. I distance ke le engiyivezile ke la ngo blue no red ile distance esithi wavelength. So I wavelength according to leli formula leli le frequency lithi F equals V over lambda. Frequency u F, V is speed of sound kuleyo medium leyo. So in this case is speed of sound in air. And then lambda is the wavelength. So mawukuthi I wavelength incane, as you can see kwi diagram yethu silindele ukuthi frequency ibe ngakanani, ibe nkulu. That's why ukwazi ukuzwa umsindo omkhulu mawukuthi iza towards wena I sound source noma wena uya towards I sound source ngoba ama waves aba closely packed, okusho ukuthi kuba ne shorter distance between I point ne point ku wave. Ngizama ukusho lento ke le mangithi point ne point. Leli point leli na leli point leli li representa yona I wavelength. So mawukuthi a closely packed kusho ukuthi izoba ncane le distance le, okwenza ukuthi ke le distance mayincane I frequency ibe nkulu according to I formula ke mhlambe mangayibuka ngaleyo ndlela le. Ngicela ukungachazi kakhulu mhlambe la ngoba asigxilile kakhulu khona. Now mawukuthi ke mhlambe I sound source is moving away from I listener or I listener is moving away from I sound source, okusho ukuthi silindele ukuthi sibone I diagram ekanje. La sikhuluma ngokuthi ke I sound source is moving away from I listener. Angithi uyabona kuleli side le listener now kwenzakalani, ama waves awekho closely packed, awekho compressed. Okusho ukuthi according to leli formula leli uyayibona ukuthi wavelength now isinjani, isinkulu. So if inkulu I wavelength kwenzakalani ngefrequency, ifrequency izoba ncane ngoba lezi zo2 zi inversely proportional. So njengoba ifrequency izoba ncane iyo lento engithi mina mawukuthi ambulance iya away from wena umsindo uzolokhu uncipha ngoba ifrequency lokhu iyancipha. Angazi noma niyayithola leyo nto leyo. Okusho ukuthi kuyayenza ke sense ukuthi masine scenario kanje sine listener engapha kwa left, let's say u listener number 1 lona sino listener number 2, kuyayenza sense ukuthi singa conclude ukuthi therefore I sound source imove towards u listener number 2 and away from u listener number 1 therefore. Why? Because sibona ukuthi kuleli side leli lika listener number 2 ama waves are closely packed, okusho ukuthi wavelength is shorter. My shorter I wavelength okusho ukuthi frequency high, okusho ukuthi uzwa yena umsindo omkhulu noma umsindo akawuzwayo lokho yakhuphuka mhlawumbe masingayibeka ngaleyo ndlela ozoyi understanda kwi real life situation. Mase sibuka u listener number 1 yena siyabona ukuthi ama waves
awekho compressed, awekho closely packed ngoba i-wavelength manje isiyinde noma inde kuleli side lika listener number 1. Okusho ukuthini-ke njengoba i-wavelength ilonga kusho ukuthi i-frequency izoba njani? Izoba smaller. Mayincane-ke i-frequency kusho ukuthi uzwa i-sound less. Therefore i-move away from yena. Angazi noma kuyezwakala. Nayi-ke mhlawumbe into engingathanda ukuthi siyidiscuss-ke la ukuthi i-sound source izokhipha i-frequency yayo ezolokhu iyileyo nto. Let's say for example mhlawumbe i-sound source ikhipha i-frequency ka 50 Hz. I-frequency is measured in hertz. Let's say i-sound source ikhipha i-frequency ka 50 Hz. Okusho ukuthi silindele ukuthi u-listener number 2 ezwe i-frequency ka listener number 2 silindele ukuthi i-frequency akazoyizwa ibe greater than ubani? U-50 Hz. Kusho lokho ukuthi iza towards noma ukuthi i-frequency ya increase. Kusho ukuthi mawukuthi i-sound source ikhipha u-50 Hz we-frequency, i-listener kuzomele izwe i-frequency engaphezulu kwalowo 50 lowo. Mayingahamba mhlawumbe i-ambulance lena ihamba izifike kuye ngqo at exactly where u-listener number 2 is. U-listener number 2 uzobe esezwa i-frequency elinganayo no-50 Hz. Bese mhlawumbe iyadlula i-ambulance iye away from u-listener number 2. From lo 50 adimuzwa isizozwa ke frequency less than u50 izo decrease ke frequency as i-ambulance move away from yena u-listener number 2. Okay, ithi sibuye ku listener number 1. Njoba i-sound source ikhipha i-frequency ewu50 Hz, kusho ukuthi njoba imove away from u-listener number 1 silindele ukuthi u-listener number 1 eze i-frequency less than lo 50 Hz. Angazi noma kuyezwakala, ngikwazi ukulibiza kahle leli gama. So izoba less than u50. Ibaleka kakhulu ke leyo nto ukuthi uyazi, because mawufunda i-statement bazokutshela ukuthi i-sound source i-emitter i-sound frequency engaka, i-listener i-observer i-frequency engaka, bese bebuza ukuthi ke is the sound source moving away or towards the listener. Wena uzochecka ukuthi i-sound source ikhipha i-frequency engakanani, i-listener i-detecte i-frequency engakanani. Mawukuthi i-sound source ikhipha i-frequency ethize bese i-listener izwa i-frequency encane, cabanga umsindo omncane bese ucabanga into eya away. Mawukuthi sound source ikhipha i-frequency engaka, i-listener izozwa i-frequency enkulu, cabanga umsindo omkhulu iza ngakimi ngoba umsindo lokho uya increase. I hope niyayithola le nto, ibaluleke kakhulu. Mawukuthi ke sikwi-scenario ekanje, kusho ukuthi lana i-Doppler effect is not observed. Why ngisho kanjalo? Because uyabona ukuthi ama-waves noma i-wavelength iyalingana kuwo wonke ama-sides. Iyalingana kuwo wonke ama-sides i-wavelength. Okwenza ukuthi kube ukuthi ke lana ayikho observed le phenomenon esithi Doppler effect. Okuwukuthi kusho ukuthi ke u-listener number 2 no listener number 1 bazozwa i-frequency elinganayo and bazozwa i-frequency ephuma kuyo i-sound source. Usho mawukuthi lo ukhipha u50 Hz, lo uzozwa yena lo 50 Hz ophumile, nalo uzozwa yena lo 50 Hz ophumile. If angiqambi wona amanga, ngifila ngathi ngiqamba amanga. Akunendaba ke kodwa akushintshi ukuthi ngiyindlondlo yothisha, ngiyadlala. Ibaluleke kakhulu ke lento ukuthi uyi-understand, but iya-calculate-wa i-frequency of i-listener or detected by the listener. Iya-calculate-wa futhi frequency detected by or emitted by sound source. Kanjalo futhi ne-velocity ye-listener iya-calculate-wa mawukuthi mhlambe iya-move i-listener. Iya-calculate futhi ne-velocity ye-sound source mawukuthi i-sound source iya-move.
nayi i-Doppler equation noma iformula layo i-Doppler le esikhuluma ngalo lithi FL equals V plus or minus VL over V plus or minus VS FS. Likanje leli formula leli. U-FL is the frequency of listener measured in hertz. U-FS is the frequency of a sound source, also measured in hertz. Bese u-VL, the velocity of listener, measured in meters per second. Bese u-VS, the velocity of sound source, okungaba i-ambulance, okungaba noma yini ke keep sound, measured in meters per second. And then u-V is speed of sound in a medium. Uyi-constant yena. U-V i-constant. So mangithi constant ngisho ukuthi bazokunikeza yena i-speed of sound in a medium. Mangithi in a medium ngisho ukuthi in water if sikhuluma ngokuthi i-sound source isemanzini ne-listener isemanzini phakathi. I-speed of sound in air if ngikhuluma ngokuthi i-sound source ne-listener zikwi-open space esinomoya njengawe ne-ambulance. Kusho ukuthi sobe sikhuluma lapho nge-speed of sound in air ngoba i-sound izobe traveler in air. I hope kuyezwakala. Nazo-ke i-speed is measured in meters per second. Kuzokwenza bekunikeze sona kwi-statement. Uma bengakunikezanga kwi-statement uzosibheka ngala ngemuva kwi-table of constants ngakuma-formula sheet. I hope kuyezwakala. Make sure ukuthi uyakwazi ukuconverter whatever frequency abakunikeze yona ibe kuma-hertz if ayikho kuma-hertz. Ngenzeka ibe kuma-kilohertz times 1000, ngenzeka ibe kuma-microhertz mhlambe times 10 exponent minus 6. Ibe kuma-millihertz mhlambe times 10 exponent minus 3 noma yini. I-velocity futhi ngenzeka ibe kuma-meters, kilometers per hour, okuwukuthi kumele udivide ngo-3.6. But yona kumele ibe kuma-meters per second ukuze uyisebenzise. I hope kuyezwakala. Now leli formula nje okulibona liwu-plus or minus kuyenzeka kube u-plus kwamanye ama-case, kuyenzeka kube u-minus kwamanye ama-case. But akwenzeki kube u-plus plus kuleli formula leli, kube u-plus ngaphezulu kube u-plus ngaphansi. Ayenzeki leyo nto leyo. Akwenzeki futhi kube u-minus ngaphezulu kube u-minus ngaphansi. Ayenzeki leyo nto leyo. So into eyenzakalayo ukuthi kuyenzeka kube u-plus phezulu kube u-minus ngaphansi. Uma kube u-minus ngaphezulu kuba u-plus ngaphansi. Zi-alternator ngaleyo ndlela. Kuyadependa ukuthi ukuyiphi scenario where the object is moving away or towards. Okay, lo towards no away engikhuluma ngaye ke. It's either kuzomova i-sound source towards i-listener or i-listener towards i-sound source. Kanjalo futhi no away. I-listener away from i-sound source, i-sound source away from i-listener. Ma ukuthi zimova towards each other ke noma khona enye mova towards enye. Kuleli formula le-Doppler kuzoba no-plus phezulu. Ngicela mhlawumbe ukuze siyibambe le nto le kube ukuthi sifocusa kule sign ephezulu kuphela. U-towards uhamba no-plus and then u-away uhamba no-minus. Singayibamba ngale ndlela ke. Mayiya towards, remember kwenzakalani nge-frequency, iya increase. Uku-increase kuyayenza isense ukuthi siyi-associate leyo nto no-plus. Into mayiba nkulu kusho ukuthi iya-edeka u-plus lo, angazi noma niya-understand.
So i-frequency ibankulu as i-sound source move towards i-listener. So ukuba kukhulu ukuplazeka, therefore kuzoba no plus la phezulu. Mhlawumbe uma ungayibamba ngale ndlela, that's if inokuconfuse ukuthi konje ngimfaka kuphi plus ngimfaka kuphi minus. Mayimove away kusho ukuthi ngokwazi kwethu i-frequency izokwehla noma umsindo uzokwehla. So ukwehla singaku-associate nokuminasa. So uma ufuna ukwehlisa inamba, mhlawumbe ufuna ukwehlisa u7, kusho ukuthi u7 ukumnciphisa uzothina, uzominasa whatever number from u7. So away i-frequency iyehla, ukwehla siku-associate no minus, therefore kuzoba no minus la phezulu. Noma niyayithola leyo nto leyo, ngizama ukukremisa lento yama-sign. Ufocusa nje kwi-sign ephezulu, wathola i-sign ephezulu engaphansi opposite, thola i-sign ephezulu engaphansi opposite. Nayi into ebalekile mhlambe esingahle sithanda ukuthi siyinake la ngisakhuluma ngale iformula leli, ukulalelisisa kahle mabekhuluma. Okokuqala ukwazi ukuphika kahle ukuthi iyiphi frequency ye-sound source, iyiphi frequency ye-listener. Bese ukwazi ukuphika ukuthi okay, given lama frequency o2 iyiphi enkulu. Mawukuthi eye-sound source inkulu kuneye-listener, okusho ukuthi i-listener izwi frequency encane, frequency encane msindo omncane, msindo omncane iya away. Mawukuthi i-frequency ye-sound source incane kuneye-listener, okusho ukuthi i-listener izwa i-frequency enkulu, frequency enkulu msindo omkhulu, msindo omkhulu iza ngakimi towards. I hope niyayithola. Kuyenzeka-ke bekunikeze into kanje. Bethi mhlambe sino 10 Hz. Lo 10 Hz lona bethi frequency ye-sound source. Bese bethi i-listener izwe 2 more kwi-frequency ye-sound source, noma izwe 2 more of i-frequency ye-sound source, noma bethi i-listener izwe 2 times i-frequency ye-sound source. Kunomehluko-ke phakathi kwale nkulumo le. U2 more usho ukuthi kulo 10 lona sizothi plus 2 sithole u12 Hz. U2 more lo kusho ukuthi plus u2. 2 less kusho ukuthi uzominus u2. Kodwa mabethi i-listener izwe 2 times of i-frequency ye-sound source, kusho ukuthi kulo 10 lona sizothi 2 times noma times 2 okuwubani, okuwu-20 Hz, kusho ukuthi izwe u20 Hz. Noma niyayithola i-difference lapho ka2 more no2 times, mhlambe noma no2 less-ke. Ibaluleke kakhulu ukuthi umfundi eyazi leyo nto leyo. So mabe ngathi izwe 2 more, okusho ukuthi towards ngoba i-listener izwe more. Mawukuthi u2 times nakhona futhi towards ngoba izwe 2 times of whatever frequency. Uyayiboya yenza isense, i-sound source kusho ukuthi izobe ine-frequency ewu12 if ku2 more, i-sound source u10 if i-listener u12, okusho ukuthi i-listener izwa enkulu i-frequency, frequency enkulu, sound enkulu, sound enkulu towards. If ku2 times futhi nakhona sound source ikhipha i-frequency ewu10, i-listener izwe i-frequency ewu20, u20 mkhulu-ke kuno10. More frequency, higher frequency kusho ukuthi higher sound pitch, okusho ukuthi uzozwa sound enkulu. Uma izwa sound enkulu kusho ukuthi iza ngakimi lento ngoba umsindo wayo lokhu yakhuphuka. Ayibo kuyezwakala. Kubaluleke kakhulu leyo nto leyo. Okunye mhlawumbe kubalulekile singakhuluma ngakho ukuthi bethi let's say mhlambe i-sound source ikhipha i-frequency ewu10 Hz. Bese bethi listener izwe 90% of the frequency emitted by the sound source. Okusho ukuthi 90% of i-frequency ye-sound source. Wazini-ke wena ngo-90%, wazi ukuthi okay u-90% uyafana no-0.9 of
sound source, frequency of sound source. Ubani u-0,9 uvele kanjani? Uthatha i-percent ulidivide ngo-100 libuya liba i-decimal u-0,9. U-off-ke ngokwe-maths-ke siyazi ukuthi u-off times. Kusho ukuthi lo off lona kusho ukuthi times. So 0,9 times frequency of i-sound source okuwubani 0,9 times 10. Ngiyayizwa leyo nto leyo. Okuwukuthi ubani ke answer u9 mangaqamba manga 9 Hz. Kusho ukuthini ke i-sound source ikhipha i-frequency ewu10 Hz, i-listener izwe i-frequency ewubani ewu9 Hz. Kusho ukuthi therefore the sound source is moving away from the listener. Why? Because i-listener izwe i-frequency encane, frequency encane msindo omncane, msindo omncane moving away. I hope kuyezwakala. Lento engiqeda ukuyenza ke lana ibaleke kakhulu ngoba kuyenzeka uthola ukuthi kwi-statement abakuniki kwayena lo 10 lo. Kuvele kuthi i-frequency of i-sound source ayaziwa ukuthi ubani. Bese bethi listener izwe 90% of the frequency of the sound source. Yona le okungaziwa ukuthi ubani. Okusho ukuthi la ma ucollect i-data yakho uzoba unobani. Of i-sound source uzoba uno-FS uyi-unknown ngoba bakutshelanga. Of i-listener uzoba unobani 0,9 Fs. So kuleli formula leli uyabona ukuthi awusenawo ama-unknown variables awu2 of i-frequency. Why? Because kwi-substitution yakho ku-FL uzobe ufaka ubani u-0,9 Fs. Ku-Fs uzobe ufaka ubani u-Fs. La kuno 0,9 Fs, la kunobani kuno-Fs. Therefore i-unknown enginayo la i1 hayi ukuthi awu2. I-unknown enginayo u-Fs okuyi-frequency of i-sound source. Hayi ukuthi mhlambe njengoba benganginikanga i-frequency of the sound source banganginikeza e-listener but bashilo ukuthi e-listener u-0,9 u-90% of Fs. Kusho ukuthi mina ngizothi anginawo o2 lama frequency. No, awunawo o2 iqiniso lelo, but ungakwazi ukubhala the frequency of a listener in terms of the frequency of the sound source. Okuwukuthi frequency of the listener therefore izoba u-0,9 Fs. Noma kuyezwakala. So bese usolve ke lana for Fs if mhlambe kumele usolve uFs. Umthole masuno Fs ungakwazi ukuthi kube ukuthi mawuthi bebebuze yena uFs umfake as leyo answer oyitholile. Mawuthi bebebuze uFL uzofaka lo Fs oqeda ukumthola lana kube 0,9 times leyo answer uthole uFL. I hope kuyezwakala. Okunye mhlambe engingathanda ukuthi sikunako ukuthi njengoba ngithi mina uyanikezwe frequency ye-listener mhlambe ne-sound source mabe akunikanga mhlambe bengathi calculate, but let's say bakunikezele i-frequency ye-listener ne-sound source. Kumele ukwazi ukuthi ngokubuka lama frequency owu2 towards they are moving towards each other. Mawuthi mhlambe ubuka lama frequency owu2 ukwazi ukubona ukuthi okay they are moving away from each other. Kuyenzeka kodwa bengakunikeze ama-frequency, bekunikeza ama-wavelength. So uma bekunikeza ama-wavelength ungasho ukuthi wena let's say for example mhlambe bathi nayi i-wavelength ye-listener u20 mhlambe meters, nayi wavelength ye-sound source u30 meters. Bese uthi wena i-wavelength ye-sound source incane kune-listener. So mawukuthi incane therefore kusho ukuthi zimove away. Akukho kanjalo. Remember sine formula elithi F equals V over lambda. So leli formula njengoba lithi F equals V over lambda kusho ukuthi i-relationship between i-wavelength ne-frequency iwukuthi mawukuthi i-frequency enkulu i-wavelength incane. Therefore njengoba i-wavelength incane la kusho ukuthi i-frequency ingakanani inkulu.
Njengoba i-wavelength inkulu la kusho ukuthi i-frequency njani incane. Kusho ukuthini ke ngo-listener njengoba ene-frequency enkulu? Kusho ukuthi frequency enkulu umsindo omkhulu. Umsindo omkhulu is a 2 watts. Kusho ukuthi lana u2 watts kahle kahle kule scenario engiqeda ukuyiveza la. Ungadidiziswa indaba ye-wavelength bese uthi ke ngoba i-wavelength incane kusho ukuthi move away u2 watts lo. Mabekunikeza i-wavelength khumbula i-relationship between i-frequency ne-wavelength bese uzokwazi ke lapho ukuthi uthole ukuthi okay kahle kuphi okwenzakalayo ngendlela engiyiwork out ngayo la. Kubaluleke kakhulu ukuthi sikwazi lokho. Okay, njoba wazi ke mhlambe ayikho limited to mhlambe imoto yamaphoyisa noma i-ambulance noma iyiphi sound source engakhipha sound kube khona umuntu oyilalele and then kube ukuthi lezi zinto zimove away from each other or towards each other. Ikhona le phenomenon esithi Doppler effect. That's if uke zinama different velocities njengoba i-definition isho. But ayigcini to i-sound i-Doppler effect. Ikhona futhi i-application yayo i-Doppler effect mase sikhuluma nge-light. Masikhuluma nge-light ke singakhumbula mhlambe khona i-spectrum yama-light okuthiwa i-electromagnetic spectrum. Under i-electromagnetic spectrum kune-visible light. I-visible light ke masingena kulo phakathi sithola ama-lights ahlukahlukene. Uzomkhumbula uRoy G. Biv. uRoy G. Biv uzomkhumbula lapho khona u-R akamele u-red, u-O u-orange, u-Y u-yellow, u-G u-green, u-B u-blue, u-I u-indigo, ngazi noma ubhala kanjani, u-V u-violet. Onke lawa ama-visible lights. Abaluleke kakhulu-ke mhlawumbe singakhuluma ngawo u-R okuwu-red no-B okuwu-blue. Kukhona into okuthiwa i-red shift. Kukhona into okuthiwa i-blue shift. Ithi ngimbhale ngo-blue, u-blue shift. Ngazi noma u-blue yini lo. Blue shift. I-red shift ke i-shift kwi-spectrum towards the red end. That's the red shift. I-red shift i-shift kwi-spectrum le-sunlight towards the red end. So sikhuluma nge-red shift masiyale. And then i-blue shift is the shift kwi-spectrum towards the blue end. Kusho ukuthi sikhuluma ngokuthi siyale. Now, i-red shift ne-blue shift yizo ezisetshenziswayo ukucheck ukuthi umhlaba, i-universe, not umhlaba, i-universe iya-expanda noma ayi-expandi. Ithi sikhulume ngaye mhlawumbe uRoy G. Biv ukuthi ume kanjani kahle kahle uRoy G. Biv. La kuRoy G. Biv sinaleli light eliwu-red ekugcineni line-wavelength ende kunawo wonke ama-wavelength. Therefore, line-frequency encane kunawo wonke ama-frequency. Leli light elila ekugcineni okuwu-violet line-wavelength eshorter kunawo wonke. Therefore, i-frequency enkulu kunawo wonke. So if si observe ukuthi kune-frequency ekhuphukayo, kusho ukuthi lapho sikhuluma ngokuthi i-blue shift. If us observe ukuthi kune-frequency eyehlayo okusho ukuthi sikhuluma ngokuthi lapho i-red shift. I-application ke yalento ye-light kwi-Doppler effect
singayibuka mhlambe kulabantu aba-observer ama-stars ukuthi ama-stars amover towards i-earth noma amover away from i-earth over time. Mawukuthi mhlambe amover towards i-earth, let's say i-universe le kune-earth mhlambe lana kune-star la. Mawukuthi stars move towards i-earth okusho ukuthi i-universe is not expanding ngoba kusho ukuthi maye move towards i-earth, let's say mhlambe i-star sesila after some time sesila i-star kusho ukuthi mhlambe i-universe isigcina ithatha ispace esingaka ngenze example kunokuthi mhlambe ithathe ispace esingaka ngoba i-star noma ama-stars amove towards i-earth yonke into isihlangene la eduze nganoma niyayithola. But if stars move away from i-earth, let's say mhlambe after some time i-star sesitholakala sila i-earth isasekhona la ekhona kusho ukuthini nge-universe i-universe iya-expanda ngoba manje isikhavwa iyo yonke le area le. Angazi noma niyayithola lento engiyishoyo. Bakwenza kanjani-ke lokho? Kusuke kuwukuthi banemishini yabo-ke ema-laboratory lapha la imishini abayisebenzisa uku-observe ama-stars le kwi-space. Kuzofika kusho ukuthi kube ne-frequency ezorejistwa umshini, kube ne-frequency ezorejistwa eye-star. Kunama-frequencies awu-2 okuwukuthi mhlambe kune-listener la kune-sound source ungayibuka ngaleyo ndlela kunankinga, but ngicela ukuthi ibuye ngale ndlela. Mabekutshela istory sase-laboratory ne-frequency bese bekutshela ne-frequency ye-star, wena focusa kwi-frequency ye-star. Okuwukuthi mawukuthi i-frequency ye-star inkulu kusho ukuthi u-towards, khumbula u-towards ukuthi i-frequency isuke inkulu from lento esesiyifundile before. Mawukuthi i-frequency ye-star incane kusho ukuthi u-away ngoba i-frequency encane is associated with u-away. Angazi noma uyayikhumbula leyo nto leyo. Ngicela ukuthi niyithathe kanjalo whenever udila nale nto lena kube ukuthi uzofika ucheck ukuthi okay i-star sona sinayiphi i-frequency, focus yakhe ibe kwi-star nje kuphela. I-star sinayiphi i-frequency compared to le yase-laboratory. Mawukuthi i-star sine-frequency enkulu u-towards, mawukuthi i-star sine-frequency encane u-away. U-towards in terms of i-expansion ye-universe, u-towards usho ukuthi the universe is not expanding, iyabuya ithi. Mawukuthi u-away kusho ukuthi the universe is expanding njengoba bese ngichazile. I hope kuyezwakala. Mhlawumbe mangathiwa sithatha i-example yalento engikhuluma ngayo uyibone ukuthi mhlawumbe bayiveza kanjani kuma exam, mhlawumbe kungayinto kanje. But the Doppler effect is also used to monitor the movement of remote stars. During such a study of a star, it was observed that an absorption line of red light moved to 688 nanometer. On the Earth, the absorption line of spectra or line of red light is observed at 553. Now sinezinto eziwu-2 la but akuwona ama-frequency ama-wavelength. Ngithi-ke mina remember i-wavelength is inversely proportional to i-frequency. So mayinkulu i-frequency i-wavelength izoba ncane, mayincane i-frequency i-wavelength izoba nkulu. Ngithi mina sibheke kwi-star. I-star sinobani? Sino-688 nanometer. Elaboratory sithola ubani? 653 nanometer. I-star sine-wavelength enjani? Enkulu. Njengoba inkulu i-wavelength kusho ukuthini nge-frequency? I-frequency ye-star incane. Uma incane i-frequency ubani? Kusho ukuthi u-away. Therefore, njengoba it is the remote star moving nearer to or further away from the earth, i-answer ubani? Further away. Ngale reason-ke ngiqeda ukukuveza noma ngisiyiwork out ngale ndlela le ngiqeda ukukuvezela yona lapho. Remember sibheke i-star nje kuphela thina, si-check ukuthi kwenzakalani kwi-star and then siya conclude. Bathi-ke give reason for i-answer yakho.
I-reason ke izokhishwa ileli formula leli, niyangithola. So i-answer ukuthini, the frequency decreases. Okokuqala uyenza ibe yi-point form lento lena ukuze kube lula uthola ama-marks ngokufanele. Uzosho ukuthi the frequency decreases, that's your point 1. The wavelength increases at the same speed of light. Remember la sesikhuluma nge-light, asikhulumi nge-sound. Yikho ngifaka u-C instead of u-V. At the same speed of light. Uzowuthola ku-3 marks, 4 ngokuthi ubhale u-away. Ibaluleke kakhulu-ke leyo nto ukuthi uyazi. Okunye mhlawumbe ongabavezela khona la before usho ukuthi i-frequency iya-decrease, i-wavelength iya-increase at the same speed of light. Ungathi ungaqala ubavezele ukuthi aware ukuthi iyiphi type of shift le between red ne-blue shift. Bese ukhana uzokhuluma-ke leyo nto leyo. Kulula ukuthi nje ukhumbule ukuthi uRoy G-Bev lana sine frequency encane, lana sine frequency enkulu. Okusho ukuthi therefore njoba siya ngakwi frequency encane i-red shift. Mhlawumbe ungasho ukuthi red shift is observed. And then usho ukuthi the frequency decreases, wavelength increases at the same speed of light. I hope kuyezwakala. So ngisase kuyo lento le mhlawumbe ukubuyele emuva lapha masikhuluma nge-Doppler effect sibuka i-sound. Mangathiwa bayabuza ukuthi why mhlawumbe is the sound source mhlawumbe moving away or towards the listener. Unga-explaina futhi nakhona using leli formula, but sekunovila ku-C ukuthi mhlawumbe the frequency increases, for example mhlawumbe wavelength decreases at the same speed of sound manje, not speed of light. Mawukuthi sikhuluma ngale yaphathi esiqale ngayo. I hope kuyezwakala. Into engithanda ukuthi mhlawumbe siyibuke enye futhi sisase kuyo le part ye light ilento le lawa ama bands we light, ama band we light bengakunikeza into kanje futhi kuyo lento yama stars. Mhlawumbe besho ukuthi iband le star mhlawumbe bethi iband le eselab, bese bebuza ukuthi le nto represent i-red shift noma i-blue shift. Wenza kanjani ke wena? Uzocheck iband yala elab, uchecke nale ecorresponda nayo kwi-star, uchecke iband, kusho ukuthi ngichecka kanje, ngiphinde ngichecke corresponda nayo, ngiphinde ngichecke corresponda nayo, ngiphinde ngichecke corresponda nayo, ngiphinde ngichecke corresponda nayo. Uyabona indlela silanta ngayo lama line asilanta towards the direction of ubani, u-red. Kusho ukuthi lento le representa i-red shift. Therefore ungakwazi ukuconclude ukuthi star simove away from i-red. Why? Because i-red shift is the shift towards the red end of the spectrum where there's lower frequencies. Angazi noma niyayithola leyo nto le. Baluleke kakhulu. Ngicabanga ukuthi mhlambe sekusele into eyodwa la kwi-Doppler effect, kusele nokuthi usubscribe ke ku channel to show some love. Khona ipart ye Doppler effect noma i-application ye Doppler effect ke empilweni ke yethu. I-Doppler effect bayakwazi ukuyi-apply kwi-traffic, i-Doppler effect bayakwazi ukuyi-apply kwi-medicine. Kwi-traffic khona i-device okuthiwa i-radar gun. I-radar gun i-device abayisebenzisayo uku-checker ama-vehicles ukuthi aspeeda ngayiphi indlela ukuze bezokwazi ukubona ukuthi okay wena udlulile kwi-speed limit noma udlulanga. Ngicela mhlawumbe ukuchaza nje kancane noma ngizochaza into engatheni ngayo i-radar gun, indlela esebenza ngayo. Indlela esebenza ngayo i-radar gun, let's say i-radar gun le kusasibhanyana vele leya nto leya. Let's say imoto le. Imoto isikiza ngespeed esikhulu, hayi ukuthi phela iphoyisa ukuze likubambe mhlambe noma ukuze uthole ngabe i-ticket. Kuba ukuthi uyayibona indlela eza ngayo lapha eyazi yagijima leya moto. Kusho ukuthi idlulile ku 120.
lo bekuvunyelwane ngawo, no kuba ukuthi umshini okwazi ukucalculate leyo nto leyo. Okay, umshini uzofike uthumele ilight la okuwukuthi line frequency yalo. Malifika leli light leli libounce la kwimoto lizobuya ngenye frequency, okusho ukuthi sesinama frequency awu2, ifrequency elistener, ifrequency ye-sound source. Lona umile kusho ukuthi velocity yakhe u0. Lona uyahamba okusho ukuthi velocity yakhe i-unknown. Leli light njengoba lihamba line speed salo elihamba ngaso emoyeni, lo v oyi-constant. Therefore, the only unknown variable lana is lo. Uyalikhumbula iformula le-Doppler, lifuna i-frequency, lifuna i-frequency, lifuna i-velocity, lifuna i-velocity, linale velocity eyi-constant. Uyakwazi ukusolva le velocity. Bese-ke lo mshini-ke wenza leyo calculation. Ngalo leli formula silisebenzisa lapha phezulu. Bese uyakwazi ukuthola ukuthi okay, lona akuhamba ngespeed esingaka, bese kuba ukuthi-ke bakuhlaba ithikithi, uma kumele bekuhlaba ithikithi, mawukuthi kumele ubanikeze u50 ubanikeze u50 udlule. Enye application ye-Doppler effect kuyo i-medicine. Kwi-medicine-ke kwenziwani-ke khona into okuthiwa i-Doppler flow meter. I-Doppler flow meter-ke isetshenziswa ukucheck ukuthi ingane esiswini akuyona i-Doppler flow meter lengikhuluma ngayo. Okay, i-ultrasound isetshenziswa kwi-ultrasound ukuthi i-check ingane ukuthi esiswini i-heartbeat ishaya ngayiphi rate, nge-rate efanele noma nge-rate engafanele. Nakhona futhi kuthatha umshini ubekwe pheko wengane, umshini usende i-frequency ethize, kufike enganeni buye ne-frequency ethize, sekunama frequency awu2. Umshini umile, i-heartbeat yengane iyashaya, kucalculate-we ispeed eshaya ngaso inakhunja, i-heart yengane. Enye application kwi-medicine iyo le ngiyisho i-Doppler flow meter. I-Doppler flow meter umshini osetshenziswayo ezibhedlela, ufike ubekwe-ke kuwe lo mshini lona, umsebenzi wawo ukucheck ukuthi igazi lihamba ngasiphi speed, lihamba ngespeed esifanele noma kunama blockages lana kuma blood veins. So mawukuthi lihamba ngendlela efanele kulindeleke ispeed esithize, mawukuthi kunama blockages kulindele ukuthi kuzobonakala lokho ngokuthi singaphumi le speed esijwayelekile. Bathatha umshini bewubeke, umshini usithumela i-frequency kuma blood cells, noma ama blood cells noma yini, but uthumela i-frequency ethize, ubuye nenye i-frequency, sekunama frequency awu2. Umshini umile, igazi liyahamba. Calculate-we-ke i-unknown speed segazi sekuqediwe. Iyo i-Doppler effect leyo. Ungasho ukuthi angiwenzanga ngani amagraph, umsangana amagraph uthothi unikeza into kanje, bekunikeza i-frequency mhlawumbe u800, bese bethi bekunikeza i-frequency kanje mhlawumbe u200. Angithi uyabona i-frequency yehla, kusho ukuthi u-away. Uyabo, at time t0 and then at time bani umsangano nje uku-interpret amagraph. Ngiyoyenza i-video uku-interpret amagraph ngelinye ilanga. Siyabonga.